This is in short with Mtumabaso. This is part 2 of a response, my reaction to Indabaleka Khumalo, uJabulani Khumalo, commander. Oxoshiwe, ophuthiwe la kumkhondo wesizwe. Ngizoqhubeka ngale analysis yami personally ukubuka, bengibuka lento, kuningi ngikubuka. Ngikubuka nje ukuthi kuyaphi. There are comrades who can attest to that. Ngeke ngiwathinte ngiyibuzela nje. Khumalo ke ithe usuka esetshela abantu ukuthi abangavuti. Sorry. Abangagcwalisa amafomu lento ayise ayikho. We nearly did a blunder as MK. Ihlazo lazophoqa. Li-expose uphuphu nobulima be-leadership ye-MK. Nkosi yami, bese abantu abaningi kangaka sibenza njani? Sibenza njani abantu abaningi kangaka? Ngoba phela manje into ehlukene ukuthi uvela uqhumsa umkhumbi bethembile olwandle. Bavele bantandi, do have enough life vest to spread around. How then do you manage the damage? Yayinkulu yanto ma comrade. Kwangumela expel ngaleso sikhathi. Ngiyanitshela kwangumela expel. Again umholi lo mdukisi. Uyenza kanjani into without broader consultation and up to the truth accuracy? Utsheleka abantu ukuthi badabula ama forms. We were implicated, we were insulted, we were mocked ukuthiwa sisebenzela ukhongolose kama spies. By many siyabaxolela badukiswa uKhumalo kwaqhamuka ama leaders afakaza nakukhuluma into ezinkulu ukuthi umpungose uthengiwe umpungose uxoshiwe umpungose this umpungose that. Have you guys apologized to umpungose? Do you know how hard this guy is working for the transition up to this day? Doing that, which is very important, not even attempted by the so-called national core. Okay, angikho lapho. Lokhu malo ke eseshilo kanje laza xolisa namhlanje umpungose ukuthi into engaxolisa. Ngakuskema cisha kubulalisa ngabantu uthi uyimpimpi uthi usenzela ukhongolose. Akekho angaxolisa, akekho. Arrogance. Awukwazi ezendoda ukugwinya. I-pride wehle uxolise umfweni ngonile. Ngikhulumile kambi ngenziwe ukungazi noma inzondo ngixolele. Cha, azange xolise umpungose. Thina vese nje kodwa ama-comrade amanye bandla sisho aqhamuke emaceleni esho ukuthi ama-comrade siyaxolisa kithi hayi kodwa ke ukuthi sani lebelisha sathi impela nezimpimpi. Anginandaba ke naleyo nto. Because thina siwe into sesiresearchile to the truth for the love of MK ukuthi singafultarish. Ukhumalo ke isenzile lo blunder ke ngambona mina ephakama ngamfonela omnye uComrade uyazi ngathi mina we Comrade uyanotice ayinoKhumalo uma eseya kulama events amarally useya escortwa welcome as a president uthi yabona yavuleka mhlambe iV-class awa Mercedes noma iH1 kwehla yena akekho manje umsholozi uhamba ngenye itrail uzwile manje uwehla yena unakabhodi uyehla umehla hamba athi abantu because bamazi ngomsholozi ukuthi umholi bazombingelela bese phambi sesandla naye wasalutha ababingelela as if he was a chief in command. Ngawathinta ama-comrade lento inobungozi. Le ndoda lena lento leye power useyithola ekhanda kuqala kanje siyazi. Ngawatshela ama-comrade ayazi ngathi hayi mina ngibona uKhumalo eBloemfontein eya kwirally akahambi nomsholozi. Umehla kuvuleka le moto le ngithi mina hikazi ubani abazokwehla la uma ngithi kuwehla uKhumalo useya escortwa naye moving with the crew of bodyguards. Uyabingelela manje naye on the stands ama supporters noma ama members engathi mina ingozi lento kuzoba nzima lento ukuthi ehle lapho. I know this is power inzima. Uthe suka waqhamuka ukhanyile kwangathi uhlanya umfana omncane. Bayazi ama-comrade called comrade abosemdlamini koMaritzburg engeke ngibathinti. Old man 65 years maybe 66 this year. Esijula nawo kabanzi esisuka kude nalento le yezwe lethu. Ngini mina mbona loKhumalo hayi comrade khuzani comrade. Mntwana ibona lenkukhu esuthi ikhwele phezulu kwendlu ikhuzeni lenkukhu.
kwayisholo lesiphuphu esithula sizwe sawuthilisa sihlumza amabutho sixova ngokwaso xova isizwe ngenxa ama-egos angikho ngelapho. Hey-ke ngithi comrade bhekani lento kaKhumalo awanzima le ndoda ehle lapha. Hawu uthe dukuduku indaba budlu ubonkosi Khanyile. Ubonkosi Khanyile ngizoqhubeka ngilunge imdefender. Angalithola ithuba bayazi ama-comrade that I'm a threat siyalwa nawo ngoba ngivikela i-comrade ubonkosi. Ngithi ubonkosi udinga mentor ehlakaniphile phela. Although there's nothing wrong with Bongo. Bongo is a workaholic, who works very hard, crisscrossing the country, is popular with young people. He speaks sense, but with certain elements of recklessness and arrogance. But hey, the boy is a bomb. We need people like him. Ngithi ma comrades simdinga kakhulu after the elections. MKC we need ila somdinga khona. We need firebrand. We need robust, fearless young leaders. Khona into ezoshowa leadership youth kuphela. Ongeke ngize ngisho nje enhloko. Angeke izisho nayo uJabulani wenu. Angeke izisho na ubani. But azoqhamuka uKhanyile ayisho. Ngizokwenzela example wayisho kaKhumalo. Bha kwangazathi hayi lo mfana ubhedile ngamvikela ngathi mina nganza irecording la ngiwacheck ihistory yama recording ngamjanga record. Ngathi mina ngeke uKhanyile risk icareer yakhe. uKhanyile yazi into akhuluma ngayo. Kunjani namhlanje? Ngizokutshela wenzakalani. uKhumalo, you know what I mean. Wena kukhona abantu abambitious bese bebona strategy they can use you as a tool, as a stooge. Bese uthi comrade you can do this. Uyazi uZuma usemdala. And comrade wena who's next in command, who can do the, who can support you. It's not about uKhumalo, it's about them securing their positions and influence so that they could tap into the pot of wealth. Ngawatshela ama-comrade ngathi endinzeka nje yabona uKhumalo semphamsileke manje ukuthi ungayenza lento, we can make it happen. Wayibona nayo president ephethizwe yebo wabhayiza. uKhumalo is very rough. Ubefika ema-meeting athi yena khulunywa naye kanjalo. Ngiyakwazi lokho at the national level e-meetingini because assume ukuthi une-power is supreme. Etshela ama-comrade nationally ko uma kukhulunywa kudebate wathi yena kukhulunywa naye kanjalo. Yini indoda yamZulu ngoba sirezini thina sinkani siyodlova siyakwazi lokho weKhumalo uyabheda. Uthwele ekhanda ukuthi wena uyakho lento akuyona yakho asikwazi futhi azumshuluzi kamshuluzi. Wena ubufuna ukucontest umshuluzi usunekhabali yakhe crew. Imawanya nje imawanya ehamba nawo. Ngene emahotela na discuss ukuthi umshuluzi ngamditruna kanye kungene wena Khumalo. Wena uphathe ubani phathe thina kahle ndoda. Thina sikusebenzayo nesilwa sisebenza usuku nosuku investing our efforts, our strength, our blood, sweat and resources is for umshuluzi. Ngeke senza ngasiqhamba nje uphathe ubani. Ngobani ubani wena mina waKhumalo umuntu umzilazi umzilika. Kodwa iqiniso ngiyalimela ndoda uyabheda uyaxova futhi kunjalo. Uthe uKhumalo wavela wafika wasikhumela inyakanyaka. Hawa mhlaba nilaleli mina ngiyalalela. Uyabona mina ukulalela ngiyalalela. I saw this coming. I'm not surprised. Actually I'm surprised kwenzeke manje. Kuthi uma uthi uyaphuma ama-ballot paper uKhumalo uyaphuma anginake izimbhedo mina anginake imbhedo. Nginaka izinto eziphilayo nejuice njengale. This one is exciting me ngoba bacathi there is a crisis. Yes, there is no crisis in MK. I think they are beginning to show their decisiveness and firmness ukuthi asibhedile come after the elections. Baningi abazolandela uKhumalo because bacabanga ukuthi bezokwakha imikhumbi yabo within umkhumbi nina niyazazi ambitions, egos. Now beginning to use money for influence. Ngoba nifuna influence, nifuna ikhulu. Nibhekile ukuthi ungaphi umbele ogwensile niyasenazi. uKhumalo ushaya ubulima bakhe. Ngilandeleni ke nithanda ipage sizoza kuPatrick ngichazele engxa.
Ngenkulu inhlonipho, ungakhohlwa ukulayikha, ushare, usubscribe kuyo yona le channel kwenzela uzothola konke sizobe sikuthulela khona kuyo le channel eNqayizivele.